Izakhamuza kule ndawo yasenkunzi bezidonsa kanzima ukufinyelela emisebenzini ngenxa yengabibikho kwebhuloho. Kanti izingane zesikole bekuphoqeleka ukuthi zingayi esikoleni uma lina ngenxa yokugcwala komfula. Imeya uMasipala Alfred Duma uZama Sibisi uthi bafezekisa isethembiso sabo njengoba impilo ibinzima kulomphakathi. Size emphakathini sizothi nakho ke lokhu esasithe sizonenzela khona sesikwenzile. Okunye okulandelayo sesizoqhubeka senze u1 no2. Sahlanganela ke fuze noma ngingasayikhumbula idate sahlanganele ehholo lapha eNzansi la esasizothula khona uSonkontileka owayezosikhandela ibridge leli ngoba bekubonakala ukuthi sekunenkinga uma ngabe linethi izulu akusaweleki la nengane asafinyelela esikoleni. Imeya uMasipala iphinde yanxusa izakhamuzi ukuthi zingaphazamisa ukuqhubeka kwemisebenzi endaweni njengoba isifundazwe sibhekene nabafuna imisebenzi ngodli. Ukuthi niqinisekise ukuthi umsebenzi esiwulethe kini niyawuvumela ukuthi uqale. Niyawuvumela ukuthi usetshenzwe uze ufike emaphethelweni. Ngoba ayikho into ebuhlungu njengokuthi umsebenzi uqalwe bese ungaqhubeki. Zibaningi ke izathu ezidala lokho ngoba kwesinye isikhathi kuba izizathu zokusebenza thola ukuthi umphakathi awenelisekile ngendlela okuqashwe ngayo abantu. Izakhamuza kule ndawo zithokozela ukwethulwa kwaleli bhuloho.